Sanibonani igama olwazi isiZulu la esicobelelana khona ngezinto ezibalekile ebezifihliwe olulwazi olufihliwe lufihlwe kakhulukazi ngelanguage okuyisingisi. Mina ke ngisuka eMsinga ekhaya ngokuzalwa ngiqopha nje le video ngikhona ekhaya ethukela esikebheni eGrayini emalomini phansi kwenkosi umthembu ebathenjini. So ngithanda ukuthi namhlanje sikhuluma sibonisane ngokuthi njengoba sisithi manje singenile kule ndlela noma kukhona okwenzakalayo kutheni empilweni ngaphakathi kodwa mhlambe awazi ukuthi kwenzakalani. Nazi ke inkombe ezithize esizolibala nje ezo8 ezokhombisa ukuthi khona umahluko wenzakalayo empilweni yakho noma sizokubiza ngomuntu ose high vibrational. Uba high vibrational ke kusho ukuthi imizwa yakho, izenzo zakho kanye nemicabango yakho isithanda ukuba mihle. Usulawulwa umthetho wendalo noma uyawuthobela umthetho wendalo ke ngemizwa nangezenzo nangemicabango yakho. Eyokuqala ke into ozoyibona ukuthi uba ne-aura. I-aura yakho iyakudonsela nje izinto, abantu, izinto ezinhle empilweni yakho. Uba ne-aura nje ukhombisa ukuzethemba kanti ukhombisa nokuba positive. Akekho umuntu ongamthandi umuntu ozethembayo. Ngisho umuntu ehamba nje bonakala ukuthi hayi lo muntu uyazethemba. Uhamba ubheka phansi ulokhu ushalaza, uhamba nje kahle nje uqonde nje ube umuntu kubonakala ukuthi nje lo muntu uyazethemba. Futhi kuko lokho kuzethemba kwakho ubonakala umuntu opositive, energy yakho ipositive. Akukona ukuthi mhlawumbe uhlingile abantu abasaqondi kodwa i-aura yakho nje iba magnetic kahle kahle kusho ukuthi uba uyibuthe ey'ntweni eziningi noma kwezinye. Okwesibili ke siyabona ke njengomuntu, ngabe umuntu wesilisa ngabe umuntu wesifazane, uyaqala manje kube khona ukubhalansa kuma-energies aphila kuwe ngaphakathi abizwa nge-divine masculine ne-divine feminine energy. Lokho akusho ukuthi umama noma ubaba kodwa kusho izinto eziba yisimo empilweni yakho ezizobonakala ngemiphumela ukuthi manje ke ubhalansisile, akasasebenzisi okunye kakhulu ukunokunye. Sizobona kanjani na-ke i-divine masculine energy noma into le ekuwe ngaphakathi eyi-feminine energy ibonakala ngokuthi kube khona okuningi around wena, kuba ne-abundance. Mangabe upheka ukudla kuyanda, mangabe wenza izinto ziyacaca nje, kuba khona i-abundance noma ukuthuthuka kwezinto empilweni yakho. Uphela ukuthi izinto ziyashoda, makukhona wena nje uhlezi kukhona izinto eziningi around wena. Kanti futhi ke i-feminine energy siyibona ngokuthi ukwazi ke phela ukuzinikeza isikhathi ke sakho manje, uyayithanda, uyayinakekela. Ngabe mhlawumbe ngaphambilini ubungazinakekeli, ubungazithandi ubuso bakho, uma uyolala ebusuku awubugezi noma ntambama uma ubuya emsebenzini awubugezi noma malishona ilanga nje. Lokho kuzithanda kubalulekile. It's called a nurturing and a spirit esiba with-divine feminine. Okunye ke kwi-divine feminine esikubonayo ukuthi uyaba manje uyavuleleka ekutheni ureceive noma uthole izinto. Uyapheka, mhlambe umuntu wesilisa awukwazi ukuthi mhlambe unikezwe izinto. Uyibona manje hayibo, kwakhona abantu abangiphayo, kukhona abantu abangipha imbali, kwakhona abantu abangipha imali, kwakhona abantu abangipha utho. Kodwa noma kungasekona nje izinto lezi esengiyibalile kodwa uba umuntu okwaziyo ukureceive, wamukele. Ngoba isikhathi esiningi siyayivala lezo zinto singafuni ukwamukela, kanti akukona thina esuke sihlose ukwenza, kanti ungabhalansi kwama-energies aphila kithi ngaphakathi. Bese ke sikhuluma nge-divine masculine. I-divine masculine ke yona ibonakala ngokuthi umuntu abe nogqozi manje lokwenza izinto. Into owawuthe uzoyenza last year awukakayenzi. Manje i-divine masculine energy kuwe masebhalansa usuyakwazi manje ukuthi usebenze, wenze izinto, ube mhlambe ne-list yezinto ofanele uzenze, ustikhe kuzo, ungalokhu
uthi hayi ngophinde ngibone ngelinye ilanga, ngophinde ngibone ngesinye isikhathi. Cha, usuyakwazi manje ukuthi wenze yonke into okufanele ukuthi uyenze ngoba ama-energies wakho asebhalansile. Isimo esiphila kuso manje sidizayine ukuthi ama-energies wethu angabi bikho balanced. Yikho sibona iningi labantu besifazane kuyibona ama-breadwinner emakhaya. Lokho kwenza kuphoqa abantu besifazane ukuthi ba-operate noma basebenzise i-divine masculine. Ukuvuka ekuseni uhambe uye emsebenzini noma uye endaweni kusebenzisa kakhulu action noma ukwenza okuyi-masculine energy. Lokho-ke uma sekweqile ukusebenza kwakho kwaleyo energy, kuwenza ukuthi kungabi bikho ukubhalansa, kukhona okusalela emuva. Usebenza kakhulu, awunaso isikhathi sokuyinakekela. Usebenza kakhulu, awunaso isikhathi sokuyithanda, wamukele. Usebenza kakhulu, awunaso isikhathi sokwenza ezinye izinto okufanele ukuthi ufocus kuzona ezisesayidini le-feminine. Yikho uzothola ukuthi umuntu usebenza njalo kakhulu kodwa akukho okwenzakalayo empilweni yakhe. Akukho intuthuko, akukho abundance, akukho kwanda kwezinto, kodwa umuntu uyavuka uyasebenza every day. Yingoba usebenzisa kakhulu i-masculine energy engekho balance. Kanti-ke ukuyibhalansisa-ke kukuwe ngaphakathi ngokuba aware. Uyabona-ke kodwa manje uma ngabe-ke usu-high vibrational ukuthi okay, nakhu kukhona divine feminine engikubonayo empilweni yami noku-divine masculine engikubonayo empilweni yami. Ke okuzokwenzeka uma uyi-high vibrational muntu-ke manje usu-high vibrational manje, uzobona ukuthi ukuba authentic kwakho noma ukuba wuwe usuyekile ukupretend ukuzenzisa uzenza umuntu ongeyena, kuzoz-irritate abantu aba-toxic empilweni yakho. Kungaba ihlobo, kungaba umndeni, kungaba abangani, kungaba abantu osebenza nabo, kungaba abantu abakhona nje emphakathini. As long as umuntu toxic, yena kusekhona into emhlulayo noma angakafuni ukuyisebenza kuye ngaphakathi, ngoba umuntu nomuntu lolo hambo kufanele ukuthi alihambe. Laba abasanqaba noma bangakambuleleki ukuthi hayi kahle kufanele ukuthi ngisebenze ngenye indlela, ngithobele umthetho wendalo, nginake neminye imithetho engabonakali ngamehlo enyama. Lowo muntu usenezinto ey'ningi akusafanele ukuthi ayisebenze empilweni yakho, kodwa-ke ngenxa yokuthi akakafiki kuleso sigaba uzoba irritated. Uzobona nje kukhona ukuhlukana, sort of like umuntu uyakunyanya or something. Akuyona iphutha lakho le njengomuntu o-high vibrational. Isikhathi esiningi uyibuze ngoba thina siye sithi okusho ukuthi konke okwenzeka empilweni yami mina ngikulandile ngazokuletha la empilweni yami, kodwa isikhathi esiningi akukona lokho. Isikhathi esiningi ukuthi u-authentic, uwena, awuzenzisi, kanti abantu osondelene nabo bona bakusekulesi sigaba sokuzenzisa, sokupretenda, nokuyila abantu okufanele ukuthi baphume khona babe yibona. Ngoba ngesikhathi uba authentic, uba uwena, uyaqala manje izinto zakho zihambe kahle. Uzothi-ke wena uma ubona abantu bekunyanya, bengakujabuleli, bengakuthakaseli, wena ungakubuki ngehlo elibileyo, akusho ukuthi kubi kuwe, kusho nje ukuthi wena izinto ozenzayo, ngoba phela ngithi wena uyisibuko somuntu nomuntu. Yonke into umuntu akayibona kuwe usuke kuyi-reflection noma kusuke kuyinto ayibona kuyisibuko sakhe sezinto akangakadile nazo. Isibonelo nje, uyavuka ekuseni, awuhambi wena uye emsebenzini, awutatazeli, awuna-stress ngoba wabona ukuthi indaba yokusebenza ayikho real, nokuthi wakhwitha ngoba kahle ukusebenza iyi-slavery, kodwa thina singakakuboni ukuthi ukugqila. Wena muntu ozobe usufike kuleso sigaba awusenazo lezi stress abantu abanazo usuku nosuku. Uzothi uma ubona labantu bangakuthakaseli, bangakujabuleli, bangakuthandi lokho, ngoba bona bazi ukuthi yinto abayifisayo nabo, kodwa abakuboni lokho ngoba babuka nje lokhu okubadungisa, okwenza ukuthi bakunyanye nabo. Mhlambe banezizathu zabo ey'thize. Hawu, loyo akasakhulumi nathi ngendlela ayikhuluma ngathi naso dala. Ngoba phela manje once waba authentic, uyaphuma ekukhulumeni iy'ndaba ey'ngathi shu, ukukhuluma ubabaza ilanga, ukhuluma i-small talk awusakwazi ukuyenza. Mhlawumbe abantu bazokubona ngoba ungasayenzi i-small talk, bacabanga ukuthi
usuyayitshela. Kanti cha, abantu aba-inauthentic abasafuna ukuqhubeka nama-small talk nento engathi shu bazoba irritated mangabe bekubona wena. Okunye-ke iy'lwane zizizwa ziphephile around wena. Iy'lwane zawo lonke uhlobo. Ngikhuluma ngentuthwane, ngikhuluma ngephela, ngikhuluma ngeqoqo, ngikhuluma ngenyoka, ngikhuluma ngegongoshe, ngikhuluma ngesongololo, ngikhuluma ngekati, ngikhuluma ngenja. Lonke uhlobo lwezilwane. Lezi zilwane engiy'bala iy'lwane engizazi ukuthi ngiyayibona cishe usuku nosuku. Kodwa iy'lwane zizwa ziphephile, no-mosquito bazizwa bephephile around wena ngoba bayakwazi ukuthi ngeke uzobalimaza. Into thina esiyikhohlwayo ukuthi iy'lwane njengoba nazo zihamba zine-consciousness noma lo moya lokuphefumula lokho ukuthi lo moya engiwuphefumulayo umoya ofanayo nosey'lwaneni zonke uhlobo lwey'lwane. Ofanayo nezitshalo, lonke uhlobo lesitshalo. Kodwa-ke thina ngenxa yezimo esikhule ngazo sakhuliswa ngendlela yokwesaba noma yokungazinaki iy'lwane noma uzinyanye ngenxa yezinto ey'shiwoyo ngazo. Kodwa-ke once waqala manje ngoba high vibrational iy'lwane nje ziyakujabulela ukuba seduze kwakho. Futhi kufanele ukubone lokho njengento enhle ngoba uzoqala ubone ngisho ney'lwane obungakazi uzuyibona. Mhlawumbe ubona intuthwane, ubone uhlobo lentuthwane ongakazi ulibone mhlambe othi hayi mina ngazi nje le ntuthwane lezi ehlezi zihamba mhlambe ekudleni kanjalo. Kodwa ngesikhathi u-high vibrational iy'lwane uhlobo ngenhlobo zey'lwane ziyakujabulela ukuba seduze kwakho. Azifila ziphephile ngoba ziyazi ukuthi ngeke uzilimaze. Ngokuthi ngesikhathi wena usu-high vibrational usushintshile phela ukwenza kwakho, usuyaqala uyabona ukuthi thina sonke si-connected. Angikho ngcono kunesilwane noma njengomuntu angikho ngcono nenye i-essential being. So iy'lwane zizwa nje zikhululekile around wena. Okunye-ke okwesi-5, abantu nje ongabazi bazozizwa be-comfortable noma bekhululekile ukuthi bengakhuluma nawe iy'nkinga zabo. Ngabe mhlawumbe usedolobheni, ume mhlawumbe kulayini, mhlawumbe uhlangana nomuntu nje avele umuntu nje akutshele zonke iy'nkinga zakhe. Lokho-ke kusuke kwenziwa ukuthi i-aura yakho lena yakho, sikhulume nge-aura ngasekuqaleni, ne-magnetism ikulandela ama-energies athize. Mhlawumbe umuntu ngokukhuluma nawe ngenxa ye-vibration yakho uzokwazi ukuthi kube khona into ethululekayo kuyena, akwazi ukuthi ebe-light. So kuzokwenzeka kaningana-ke lokho ukuthi ubone ukuthi yindaba abantu bethanda ukukhuluma nami iy'nkinga zabo. Hhayi ukuthi in person kuphela, nako-Facebook, kuma-social media abantu baya-inbox, abantu bafuna ukukhuluma nawe ngoba badonswa ilo moya wakho noma ile frequency yakho. Manje usu-high vibrational wena, uvumele lokho kodwa ungavumi ukuthi kube yinto ezokudraina ngoba kubalulekile phela wazi ukuthi ngesikhathi u-interact-a nabantu noma ukukhuluma nabantu kukhona okucozukayo nakuwena. So balansisa-ke lezo zinto, kungabi yinto eyenzeka everyday. Kodwa-ke vele ngeke yenzeke everyday ngoba vele njengoba u-high vibrational uyathanda ukuhlala wedwa isikhathi esiningi. So uzoba khona isikhathi sokuthi uphinde futhi ureplenish noma uphinde uzijabulise. Kanti-ke uthi ungena nje endaweni asithi uyafika, ngabe uyasebenza, ngabe unebhizinisi, ngabe nje kusemcimbini la ozongena khona nje ushintshe umoya, kushintshe i-energy ngokufika kwakho. Ufike kule ndawo washintsha nje ngobukhona bakho nje, kwakhona izinto ezinhle ezenzakalayo noma kwashintsha imudi, abantu bahleka, abantu bakhuluma, kwaba different. Uyakwazi-ke wena lokho ukuthi ungene mhlambe kule ndawo bengekho right ngokwe-energy, mhlambe beku-quiet or mhlambe ngongena kwakho kube khona kukushintsha-ke kwe-energy erumini. Abantu-ke abaningi abangakaqali le ndlela noma abangakamboneleli bazokuzonda isizathu singekho. Nakhona ukubuyela back kwi-aura nokuthi njengoba manje wena ngithi u-authentic usuqalele lo hambo,
ujabule kakhulu kunabantu abangalwazi uhambo ngoba usuyazi ukuthi injabulo yakho ayikho entweni lezi abantu abayidefine noma abayibalula njengezinto eziletha injabulo. Imali, yini, amandla, ipower, yonke leyo nto, ubucwebe, ubukhazikhazi, wena ngizawusekho lapho. So uhappy kakhulu noma umuntu ohleze ejabule nokwenama. Lokwenama kwakho kusuka ngaphakathi, kubonakale ngaphandle. Hayi ukuthi umemezile wathi he bese ngajabula ngani namhlanje, cha. Awumemezanga lokho. Umuntu uyakufila, uyakusensa kuwe ukuthi yabo nje lo muntu ubukeke happy lo muntu. Mhlambe uyahamba emini uyayitolo ufica umuntu esitolo yena uyasebenza wena uzobheka izinto ngesikhathi abantu bebhizi bematasa besemsebenzini wena nje uzoyifunela nje izinto nje on a slow stroll ungena esitolo nje awujahe lutho uhlala mhlambe leso sikhashana ubuke zonke lezi zinto uthenga izinto oyithengayo lo umuntu ongakaqali uhambo lakho uzokunyanyele kona lokho avela akuhlinele nje esitolo akuhlinele kanti uhliniswa ukuthi urecognize lokho okukuwe yena akangakaqali ukukusebenza kuye ngaphakathi okusho ukuthi wena uyimira yalo muntu. Uphinda futhi njengoba usuqala lo hambo une sense of peace and joy esuka vele ngaphakathi engekho based entweni abantu abayidefanayo again. Konke lokho kusuka ngaphakathi bese umuntu yena ongakaqali lendlela uzozizwa enokunyanya nje. So uzo-invite kakhulu abantu nje abazokuzonda isizathu singekho. Nakhona futhi into okufanele ukuthi ukwazi ukuthi akukho kuyiphutha okusuka kuwe kodwa konke kumuntu ngoba yonke into eyenziwa umuntu isuka kuye ngaphakathi. It's not about wena, it's about them. Wena uya-exista nje kuphela bese umuntu eyakubuka react ngendlela ethize ngenxa yokuthi khona lokho akakubona kuye okungakasunguleki noma mhlambe akasakubeka eceleni. Umuntu uyazi ukuthi fanele ukuthi asebenze izinto ezithize kodwa usayibekele eceleni. Okugcina ke natural connection with children. Izingane ngokomthetho nje zi-innocent. Siyazi ukuthi nje izingane abantu abapure abangenasici. So izingane ziyabathanda abantu aba-high vibrational. High vibrational nje ingane zizokuthanda, zizofuna ukuzovakashela, kuzoba khona nje lokho. Ngisho ngabe kuthiwa uhlangana nezingane kakhulukazi lezi ezingakazi lutho ngempela, under 2 years, under 3 years, ingane mayikhululekile kuwe iyakukhululekela njengomuntu o-high vibrational ngoba ngokomthetho ingane vele azikabe bikho conditioned. Ingane iqale iba conditioned kusukela ku-6 years ishona le isiyaqala manje siyatshela ukuthi hey awusona ingane wena yekwenza ukuthi ayisazenza izinto zobungane ngoba isiqale siya-recognize ukuthi oh ngihlukile, oh mina ngiqoka kahle, oh shuthi ngingcono ithathe nayo yonke i-behavior le eyenziwa phela abantu around bo ingane yona ingane la ekhula khona. Mhlawumbe uthole ukuthi ikhuliswa abantu abangekho conscious abangakambuleleki bese ingane iba nayo nepersona efanayo nabazali noma abantu ehlala nabo. Kodwa nje izingane ezincane ngokomthetho nje ziyakwazi ukuzwa umuntu osensiye noma umuntu omsulwa nomoya wakhe omsulwa ongenanzondo oze nje ngothando nje kuphela. Ingane ke izokujabulela ke izokuthakasela ukuthi i-connect ke nawe noma idlale nawe ngalezo ikhathi. So ungathathi njengento embi ngoba izingane ziyakwazi ukusensa i-energy. Kanti sesivala ngizoba nama-tip ke mhlawumbe ngasegcineni kwevideo la ngisho nginikeza khona i-tip nje malungana mhlawumbe nesihloko suke sikhuluma ngaso ukuthi ngabe iziphi izinto esingazenza njengoba namhlanje sikhuluma ngokuba high vibrational. Izinto ongazenza usuku nosuku ukuba high vibrational ukuthi uma uvuka ekuseni udlale umculo positive, udanse. Ngesikhathi udansa ushintshe i-vibration yakho ne-mood yakho yosuku. Wena awukwazi lokho kodwa kuyenzeka. Dlala umculo, not umculo ozokwenza ukuthi ube deep, umculo onyakazisayo umzimba, ojabulisayo, owenza ukuthi ube positive. Yeah, ilokho nje ongakwenza, udlala umculo,
udansa ekuseni usavuka ungakaze noma mhlambe ngabe uyalungiselela kodwa nje very first thing mawuvuka yes uzobe usuthandazile obviously thank you Lord siyabonga ukuvuka nje ukuthandaza lokho serious ngaleyo ndlela kodwa shintsha i-vibration yakho iset frequency yakho every day dlala umculo udansa noma udlalanga ngisho ngawucula ngomlomo mawusayibuka ngesibukweni vuka uphumuko cha uyadansa ngoba i-universe iresponda kuwena avele kwenzeka izinto ngesikhathi uqale usuku lakho nge-energy ekuseni ngoba positive i-universe izothi oh okay lo muntu uqale ngale energy kushuthi namhlanje sizomlethela izinto ezipositive ube grand sabona